Gogo logobile salukazi sempondo vumavumane ovume ezizweni isandla sembethe izulu nomhlaba. Mqabuza nkukhu zinamatshwele mzimba uney'ndleko. Kunjalo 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 kusazoba njalo futhi ngeke kuhlale kunje. Okusala umhlaba lo. Lokho kufisela mina nolokho kufisela omunye. Nawe uyokuthola. Kusho mina ugogo logobile salukazi sempondo uvumavumane ovume ezizweni isandla sembethe izulu nomhlaba. Umqabuza nkukhu zinamatshwele. Abanye bathi upokwe ziyamlalela, ziyangilalela phela iy'poka. Ngithi zenziwa yimi. Siwaphiwa amandla okusebenza ngemfihlakalo, siwaphiwa amandla okusebenza ngemvelo. Iy'nyosi lezi nje zidla impuphu notamatisi bese kuba zimpondo zami lezo. Kunjalo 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 kusazoba njalo futhi ngeke kuhlale kunje. Amandla ke lawo. Cha, siyaphakela nje la, ziyadla ipoko, akukho kunye. Iy'nyosi lezi ziyadla nje ekuseni, ziyadla, zingena ama-shift ziyadla. Imvelo nje kaNkulunkulu le thina bese sibusa phezu kwayo ngokusho kombhalo noma ngokusho kwakhe ukuthi siyobusa phezu kwemvelo. Thina zinyanga, thina bathandazi, thina bonke siphiwa amandla. Ehe, kunjalo nje. Nawe ungakuthatha ube nokwakho. Thatha lento, ayinabungozi. Bathi abantu inobungozi. Baphila kanjani-ke abantu kamnandi uma inobungozi? Uma singaphika ngokukhulunyiwe ngabantu, angeke saya ndawo. Abantu bakuzonda uma uyibuza ukuthi wangizonda ngake ngakwenzani, khona sike sihlangane yini ngamehlo, awungazi nokungazi. Kunjalo bogogo namakhehla, sibingelela nje umhlaba wonke e-Afrika nangaphesheya kwezilwandle, sithi abantu abaphile. Sifisa okuhle kodwa akube njalo, kube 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 mnandi nje, kube sihlabathi zolwandle. Ugogo logobile lo onibingelelayo, ngithi nje akube kuhle Nkosi yami. Siyicelela uxolo kwabasizondayo, siyicelela uxolo kwabangasithandi, sithi cha, akube kuhle madoda, kukhanye kubonakala emazulwini. Kumnandi kunjalo ke bogogo. Kujuliwe ke la. Nawe ungabona nje ukuthi kwenziwani. Kujuliwe la. Ehe, sidlala ngemvelo, sithi ukuhle kodwa niqine, nibe nethemba. Asithandaneni madoda, kube kuhle, kungahlali kunje, akungahlali kunje. Bathi mqabuza nkukhu zinamatshwele, nazi ke inkukhu angihlukani nazo. Benginibingelela nje osukwini lami namhlanje, ngithi sanibona. uNkulunkulu anisikelele konke, kunesikhathi sakho sokufa, ungathuki kobe kufika isikhathi. Umhlaba uma ungumhlaba uhlaba oqinisenayo, uma uhamba emhlabeni uhlonipha umhlaba, ukhumbule ukuthi umhlaba indlu yakho yokugcina, uyolala khona usuwedwa, singasekho bengesekho ngisho abangani. Umthakathi waziwayo, umthakathi ovumayo ukuthi ungumthakathi. Angithi mina ngizenzele yami i-contract, noma ngabe kuthiwa i-contract ingabelungu. Ngiyanithanda nonke ningibukele le video. uNkulunkulu anigcine, nihlale nisethembeni, nibuke umbukiso bhanyabhanya wesintu, nibuke amakhono namakhono, bese kuthi wena othandayo usondele uyithathele. Zinyosi lezi zidla impuphu notamatisi. Wake wayibona impuphu, inyoka isidla impuphu notamatisi? Angivali, ngithi bye bye. Kasigadla senyama la safela emazweni kandaba zabantu. Siyabonga.